yabona nje ku-YouTube hleze ngikhipha amavidiyo aphilisayo lapha, bancome wona kuphela. Akekho nje ucabanga ukuthi akufayele idatha, akekho nje ucabanga akufayele idatha. Nayi i-router ayisebenzi mani, isebenza ngedatha. Konke lokho ufuna ukukwazi nalamavidiyo engikufida ngawo ngokuphilisa ukukhulisa, isebenza ngedatha. Asekho nokucabanga ukuthi ngigundeke ongcono. Okay, kulungile-ke kona. Hhayi, sikhulume ngento ephilisayo ngoba nifuna ukuphila kuphela. Anazi ukuthi aniphilelani ngoba aningithengile ne-airtime. Anifi ngani nonke vele. Hhayi, sikhulume ngelokhuza onibingelelayo ukhathini. Cishe ngakhohlwa nongibingelela ukuthi nongoqo. Onibingelelayo ukhathini namhlanje ngithi ake sikhulume. Ngizokhuluma nje ngento ezintathu namhlanje. But ngizozikhipha ngeqephu zakhona. Sikhulume ngokwelashwa kwe-stroke. I have my own reasons ukuthi ngichaze lena. Lapha kwi-stroke, I think it's better to know ukuthi into yakhiwa kanjani ukuze ukwazi ukuthi uyibulale nawe. Uyayibona leyo nto? Lento ifana nokudriver, awukwazi ukufundisa umuntu amagiya yaphambili bese ungamfundisi u-reverse. Kufanele umuntu azi ukuya amagiya yaphambili azi u-reverse. Yonke indawo kuyadingeka kulokho, especially makuthinta izinto zesintu noma nje zamakhambi. Because nayo into eshayayo kakhulu ukuthi kuba nzima ukulapha into ongayazi yakhiwe kanjani. Ngizokha nje phezulu-ke ngoba sengishilo ukuthi anikhokhi. Ngizokha phezulu. Khona laphana kwi-stroke umuntu othiwa ubani. Ngesilungu uthiwa i-lightning. Okay, vele uzomunye uzothene ngesizulu umbani, ngesizulu ubani umbani, or i-lightning ngesizulu umbani. Yeah, into eyodwa, because lo ubani suke sekuwumuthi okhiwe emahlathini. Ubani-ke lo iyona into dangerous kakhulu-ke kumuntu leyo mangabe eshawe i-stroke, because ifike leya nto yona izenza sa-gas. If uhamba uke uzwe umbani mawushaya noma ngasakhalanga qhwaqhwa, umbani une-sound oyizwayo ukukhanyisile nawo. Khona i-sound umbani uphethe i-gas, une-gas. So khona umuthi okhiwe ehlathini ekuthiwa ubani. Lowo muthi lowo uba into efika ifomeke kumuntu ngaphakathi, yakheke, ikhula fast. Ukukhula kwayo iyona into emjuqa tu umuntu umeshawe stroke, iyona into ekhula emjuqe fast. So into yokuqala mangamuntu eshawe stroke efanele yenziwe, leya into leyana ayizwani nobisi. Fanele imphuzise ubisi olwamanzi, imphuzise ubisi oluningi as much as ningakwazi, imphuzise ubisi aphalazi, izophuma leya nto. Because i-stroke sisonke i-foundation yaso iyona leya into. Masikhuluma nge-stroke phela ke sikhuluma isiZulu, kwaXhosa bazongizwa, kaNdebele bazongizwa, baningi bazongizwa because sibaningi siyasizwa isiZulu. Masikhuluma nge-stroke, masibuyele esintwini, asibizi nge-stroke lena, sibiza ngesifo sohlangothi. Thina sikhule makuxoxa kuthiwa ubani ushawe isifo sohlangothi. Uyazi why bethi ushawe isifo sohlangothi? Because laphana mabemshaya ngo-stroke umuntu njengoba ngisengishilo ukuthi khona ubani olufike likhulela ngaphakathi. Bese lento ekuthiwa uhlangothi kuvele khona engizothi into ekuthiwa unhlangothi. Ekuthiwa unhlangothi bese zobe khona into ekuthiwa uvendle. Uvendle yilento eyenza ukuthi umuntu mase eshawe i-stroke, because nakuqala besikhona isifo, angazi ngabe bekuyisifo natural noma bebeshayene nabantu, ukuthi umuntu uphethwe uvendle. Uvendle into evele yenze nje umuntu athi yabo akhathale, kungabi khona ilunga lomzimba elifuna ukusebenza.
So yinto ke esuke beyifakile la ku-stroke uvendle lolu. Njengoba ngithe ngizokha phezulu oyongilandela ku-inbox nongi-WhatsApp nongifonela kusho ukuthi kube khona imali asefuna ukuyikhokha, uzoba yilona uvendle lolu elivele limenze umuntu nje ayethe. Like basashayana abantu walezo zinto ngoba kuyenza kuthiwa awubani banowavele nje wayetha wathi yethe wathamba kwaphela kanjalo. Uvendle lolo so liqede yonke into ebhalansisa umzimba ukuthi ume, yabo. Kuzoba njengoba ngithe uvendle kube ubani, lezo zinto zoba sebekushaye kanjalo ngazo ngizothe uzokha phezulu. Sengishilo ukuthi ubani leli lifike likhule ngaphakathi ebese liloke limenza umuntu aswanteke ngoba the time umzimba ukhathala eshawe stroke lube lento le ubani imenza ukuthi ahlale kuleyo shape, because umuntu khona enye into eyenzeka ngamashaya stroke uba ne sound ayenzayo whether ubeyedwa noma nikhona nizoyizwa, and leyo lento le ubani lo ngasikhathi limshayena ayizwe ipain konke engishaya emenza athuke, uma umuntu wesifazane athuke sakuhayiza, and leyo shape yomlomo azoma ngayo ngasehayiza kanti vele sekushayekile nethambo lentamo le waqeka othothi senomfici esehleli kanjalo nomphela. Ubani lolu selimbambile selimchokhela ukuthi manje ahlale kanjalo nomphela angabe sakwazi ukumuva kahle. Ya njengoba ngishilo ukuthi into oqala efanele nimphuthume ngayo ihobbies kuphume lento ekuthiwa ubani ingakhuleli ngaphansi kangangoba vele umbani mangabe ungenile udlalelile ekhaya kuthiwa kudlalela izulu vele fanele manga ukuthi khona ophazamisekile aphuziswe lona ubiso lamanzi. And ubani alizwani nendawo eshisayo. Mangithi azwani nendawo eshisayo okusho ukuthi osendaweni eshisayo malingenile liyamdestroya kakhulu ngoba nanga umuntu wasole ngaphakathi kuyashisa liyakhula. And nje usubona mangabe ngingena izulu ekhaya lingena liyinto engena isabhola bese yaqhuma. So kumuntu ke lento ingena sagesi kodwa imshaya ngepower emkhalisayo. So manje lobikhula lapha phakathi yena instead of ukuthi iqhume kubonakala ukuthi uyaqhuma njengoba isuke iqhuma endlini makudlalela izulu kube umlilo mhlawumbe ukuthi isikhathi ushaya phezulu. So la umuntu ke mase kushaya isikhathi sakhe ukuthi yaqhuma ilapha eseshona khona kumuntu and iyashesha kumuntu. So ake simphuthume ngobisi ayiphalaze kuqala ngesikhathi lesesigameko, ayisiphuthume ngobisi ayiphalaze kuqala. Kuzoba ukuthi kuzotholakala ufish la ezithakweni zokuthi uyalashwa khona ufish okuthiwa unhlangothi. Angithi yena manje useshawe ngane ngesifo sohlangothi ngesizulu sisu njalo ngoba kunanovendle khona ufish okuthiwa unhlangothi okuyiwona wodwa emhlabeni jikelele ojika odlula yonke into ekhona emhlabeni ejikayo. Ukwazi lo fish ukuphuka umzimba wawo kanje. So amathambo awo megayiwe azohlanganiswa nomuthi okuthiwa umathanjana, azohlanganiswa nomuthi impila. Njengoba ngena impila okusho ukuthi phela kuwena kufanele kusuke imimoya emibi ngoba into embile umoya omubi le. Impila ishaya imimoya emibi, impila ikwazi ukuxosha ngisho isipoki. So lesi silwane suke sifonye umuntu impilo eyadingeka ukuthi ibe khona amafutha omhlaba. Kuzoba yini ivimbela nangu nalo ukhohlwa lo ngifuna ukusho impela ke manje odila mhlambe like imsipha kakhulu yini lento le itshela umsipha kodwa angifuni ukusebenzisa lelo gama elithi itshela umsipha kodwa kulungile ngizobuya ngibuyeleke khona. So ke manje njoba ngifuna ukuyichaza ngayodwa into ithi ingenelani impilo sengishilo ukuthi ingenelani ngoba kufanele ukuthi kusuke imimoya emibi.
ivimbela fanele livimbe ukuthi njoba sesilapha lento ingabe seyibuya, ngoba i-stroke siyakwazi ukubuya kabili kumuntu as long as singakamthathi emhlabeni siyabuya. So uzoba ileli vimbela njengoba sengichazele kanjani, kube impila sengichaza ukuthi yenzani, bese umathanjana uzodila namathambo akhe ase dislocated, kuzoba umhlabelo wona. Njengoba ngisho ukuthi umathanjana uzodila like nalesimo sokuthi wena bosungathi ushawe ngesimo esikhathaza amathambo nemisipha, kuzobhekana nalezo ndawo lezo. Bese umhlabelo nawo uyasiza ekutheni urecover esimeni senyama noma samathambo esithile, like ungathunga uzosebenzisa umhlabelo. Even umuntu wesifazane ade obeletha ngomthungo uyawusebenzisa umhlabelo, so uyasebenza nawo kakhulu. Ebese kuzoba ukuthi lo unhlangothi ufish lo, angithi manje wena sowuchokekile phela ngokushaya istroke uthe unhlangothi uzele ukuzokuqaqa ukuthi ukwazi ukubuyela back to isimo sempilo, upringe nawe njengoba indawo sezijikile sowushwenqile sowuma indlela ethandwa iyona lento embi kade yenzeka kuwena. Lo fish engithi ujike eduze, ukwazi ukujika kakhulu ekuthiwa unhlangothi, uzodila nayo-ke lezo zinto ey'nhlangothini zakho, nawe ukwazi ukuthi from ukuma kanje ukwazi ukuthi uqaqeke ukhululeke. Yayibona ngachaza ngathi seningifakile-ke airtime, uqaqeke ukhululeke, usebenza lapho-ke nawo. So i-stroke into enama-ingredients nje amaningi, ngazi ukuthi uBrian uphekwe yindi, so idinga ube incitha buchopho, uyazi kuqala ukuthi yakhiwe kanjani ukuze uyishaye, because i-stroke mokwasilapha kanti ubani lisakhona phakathi udlala ngesikhathi. First thing ukuthi aphuziswe ubisi umuntu. Okay, lento esengiyibalile uma kuthiwa lowo muntu akaliphuziswanga ubisi, behleli nabantu abangazi, aphalaziswanga phela. Yonke lento esengiyibalile mayithakwe ihlangane nobisi, aphuze aphalaze, ngaqeda ngisho isonto lokho ephalaza, ayakhotha lezinto, ayaphuza lezinto nobisi, uziphuza nobisi uyaphalaza, yaziphuza nobisi uyaphalaza, usikhipha ngaphakathi, ukhipha le gas yaso naso. Njengoba ngisho ukuthi sort of i-gas, njengoba uzwe nombane umbane uyakhala. Lento engishoyo ngifuna ukuthi uyi-check, uyibheke, uphume nje maliphazima, ungabi igwala, uphume nje maliphazima, lingayenzi sound yes maliphazima nje kuphela. Lo oshaya kukhanya indawo enkulu ulalele uzoyizwa sound yayo, uyongitshela ukuthi kuthi ukukera some sort of force yomoya enobugesinyana phakathi, ethi mayiqondiswe kuwena iyangena kuwena, bese iyo le eyakho usathana omkhulu. So mangabe engatholanga ngithola ukuthi aphuziswe lolu bisi fast, seyothi mase selashwa aphuziswe lento engiyishini nobisi, aphalaza, bese uthi mengabe khona lapha ephalaza agcatshwe ngaze egazini, aphinde awukhothe lo muntu. Niyobona yoba khona umathanjana, kukhona unhlangothi, kukhona ivimbela, kukhona impilo, senivele nangaphakathi nishayile lento ewubani, ngoba iyona elenkani kakhulu, iyona ebopha umzimba, iyona ethi mase isifika la kutheni ifuna ukuqhuma ashona umuntu. Niyobona amanenze njengoba ngisho eloke kuqala nekuqaqeka, yabo kuqaqeka aphila umuntu. Asibonge.